Solihle, ngicela ungibhalele inkondlo. Ngintombazanyana mina nobuhlungu sinjengabangani abadala. Ngibazi ngimncane, ngisifuba sithola izimfihlo, ngibeletha amahlazi emhlane. Nginengaphakathi lihayizayo nengaphandle limoyizelayo. Ngikhule ngesimali sicela usizo kodwa abantu abalizwa iphimbo laso. Solihle, ngicela ungibhalele inkondlo. Ngiyintombazanyana ekhule kanzima ukudlula abafana. Emagcina kithi bengifana nomfazi usogana. Ebusuku bengiphinduka umfazi womuntu, emini bengibiza ngomshana. Mina-ke bengidlalo siyabo umncane lo mzimba ke owayisivalo sokuvala izikhala zikamamncane. Ngaze ngathola kanzima ngimncane. Mina ngisayisinqunu phezu kwami isidumo sikabo umncane, kodwa kwazi mina naye esingabatsheli abaningi. Kulo mzimba sekuphila inyama, umphefumulo esewafa kaningi. Ukuthi bengifila ngaphakathi isikhathi esiningi. Okokuqala ngafa mhla engikhumula, ngangakhuluma, ngakhetha ukuthula, engidlongula iphindelela, engidlengula ngisho ngilele, engibelesele, kodwa ngafela ngaphakathi. Ubaba omncane wasengigqiba, wathi ke uma engakhuluma nje uzongibulala isibili. Okokuqala sizobulawa indlala, angithi kondleni la ekhaya. Namazange ngivume, ngangingazi ukuthula kwami sekunika imvume ukuthi alale nami, ngazange ngivume. Ubeseqala ukulala nami ngaphumuzala lobuthongo, kwehle izinyembezi kimi asiphelezele ngezinsongo. Wayethi vu ngizoyisokela amathongo. Ngangimkholwa ukuthi uzongibulala, ngoba ukubulala ngikubona kuwubala kuye kule ndoda ekwazi ukubulala nawe ukhala, ukwazi ukulala ngisho ingane encane akwazi ngisho ukubala. Ngiyacela Solihle, ngicela ungibhalele inkondlo. Uma kuphela ingibhala ngezinyembezi engazikhala, dweba isithombe ngisibone ngamehlo, bhala ngezami izehlo, bhala ngale ngane iphila nemfihlo ukuthi ubelela nawo ngenkani okumele ngabe imbiza ubaba. Amathango bengivula ngenkani, uma ngigoloza bengivala ngempama. Ngiyazi lobuhlungu awubazi, umzimba usenezibazi, kodwa ngaphakathi izilonda zange siphole. Bizogogo bangihlola umntombi kimi ngeke babuthola. Angithi sibayini sikababa inkomo kamama yabulawa eseyithole. Solihle, ngicela ungibhalele inkondlo. Ngiyazi angedwa, sobhala ngathi ngoba abanye bethu umntombi bethu abalahlanga ubudedengu bethu. Inkinga yawo kwizihlobo zethu. Bhala ngezingane ezihlukumezekile, zakhala qede zathula zingakhulumanga. Bhala ngabadlwengula abangaboshwanga, khumbuza onembeza babo ukuthi asixulanga. Bhala ngamacala angavulwanga, namalungu omndeni angalunganga, ngoba enye ingane iyakhuluma ithi umuntu omdala uyayidlwengula umndeni, bese ubona kuyinkinga lungisa ngokukhulunywa, bese kuyathula ingakhulunywa. Njengoba ngikhuluma kunezingane ezidlwengulayo, iningi lazo emagceni saphambana nazo abadlwenguli bazo. Umndeni uyazi, awufuni uvula icala usaba ihlazo. Ngiyacela Solihle, ngicela ungibhalele inkondlo. Ngathi ngithatha ipeni ke nami, kodwa kwafika izinyembezi zokuqala kunamagama ephepheni, ngoba emhlabeni angekho ofanele ukudlula kule pheni. Le ndaba yentombazane ingenze ngakholwa ukuthi ke ukubiza abantu ngesilisa ngesilwane kuyinhlamba. Ziyathuka izilwane uma sisifanisa nabantu besilisa, njalo siyathuka uma sizwa amanyala enziwa abantu besilisa. Umuntu wesilisa usephenduka inhlamba engisaba nokuyiphimisa. Hey Solihle, ngicela ungibhalele inkondlo.